Sehambile emhlabeni. Fokamvelasi. Lala ngokuthula. Mengingazi ukuthi nje ukukhuluma nawe namhlanje kuseni kanti uyangivalelisa. Hambile ke. Asuke beqinisile bafowethu ukuthi uTikTok asuhlonipheni. uTikTok akusinto okudlala. Lehambile iqhawe. Thina siyamazi ke mesisondelane naye angeke sikhulume ke. Nina nimazi ngointo ezimbi, thina simazi ngokuhle. Sehambile ke yena. Hawu Mfokamvelasi. Hey, angihleki. Yalinganisa. Kwaze kwabhlungu. Wahamba uDubulo. Sokuwe manje. Ubani olandelayo? Sasi. Kulomhlaba kunzima. Kulo maskande siphila kuwo unzima. Hayi, angisazi ke manje. Ama request bafowethu ngeke ngiwavumele. Anele mfethu Mfoka Khumalo ungabokhuluma kanjalo ngoba kunzima ngizo screenshotha lento ngiyenze umndeni wami omkhulu bese kwenzeka ezinye izinto. Ingakho ngithi ama screenshot ngiyazi abanye bajabulile abajabulanga kodwa phela sokuhamba umuntu la. Mina bengicabanga ukuthi kwa TikTok kuyadlaliwa kwenziwani. Kodwa ke Anele mfethu ngiyakucela ngiyakukhuza nami mfethu ngiyakucela ukuthi ungabokukhuluma lonto. Ingakho ngingavumeli ukuthi abantu bengene kwipanel. Kodwa ke useshile. Ngoba ngizothi ngivula ipanel la kube khona ozokhuluma into yakhe yale nalo yakhuluma into yakhe yale bese kuyaxatshana. Cha. Into nje mengizowazisa nje mina eSouth Africa. Bengizokwazisa nje eSouth Africa nje mina ukuthi Mfokamvelasi usehambile. Laba bebefisa ukuthi ahambe emhlabeni isifiso sabo sifezekile. Ngeke ngikhulume ke kodwa okuningi ngiyazi ke abaningi balimele. Nami futhi ngilimele kakhulu. Laba bebelandela uMaskandi ngokweqiniso balimele. Balimele. Hey kubhlungu sokuthiwa Sikhova rest in peace. Siqiniseko mfowethu. Hayi ngifundile okuningi kuwena kuMaskandi ngifundisile mengingazi. Namazwi akho asakenketha wamanje ekseni njengoba ade sikhuluma kade uvula live ngo5:30 ekseni. Mengazi ukuthi ngiyakuvalelisa kanti lapho. Ushonile bamdubulile la ahlala khona ebevula live kade live. Bafika abafowethu bamthatha. Hey kubhlungu. Kubhlungu. Nami mengizovalelisa kini la kwa TikTok ngizovalelisa kwamanje ngiyahamba. Ngiyaphuma. Ngiyawudelete uTikTok. Nginovalo ngiyasaba. Hey kwabhlungu. Kwabhlungu bafowethu. Buhlungu.
uhambile kwangempela. It's confirmed. Kwanzima. Yo, kade nje bambiza ubani bathi ubani uMagolide izola kade yenza live lapha ethi kuxoliswe kuxolelwane kube right, kanti nje namhlanje kuzoyenzeka into kanje. Bafowethu, kanti uMaskandi solandela kanjani kanti masubulalana sodwa?